Uthi usebenza kanjani wena la? Uyabona umntana Khuluma nami kakuhle ungasmile, usmilela ngiyahlekisa mina la. Wena uyithatha phi incwadi zokusebenza la? mina ngisangoma. Mfethu, ngithi uyithatha phi incwadi zokusebenza la ucanga siyadlala? Amaphepha asekuboss, mina ngisiza abantu. Lo boss unginikela ukuthi ngisiza abantu, mina ngisiza. Wena, uso-ready ukuringa ivari? So-ready ukhuluma ivari manje? Uready ukhuluma ivari? Ya, sengiri. Yini lamanyalo wenzayo la? Iphutha lento ngiyenzile futhi. Iphutha ukuthi wenzani? Ubulala abantu, iphutha ukuthi usebenzisa imithi engasebenzi. Iphutha ukuthi ngibulala abantu futhi nomuntu engomsebenzela akekho. Uphi lo muntu omsebenzelayo? Uphi lo muntu omsebenzelayo? Moleni mandizibulise lapho kuni nonke emakhaya lami igama ngingu-LAVAWS pronounce love sinkumkana abandaziyo banibiza ngoMr Nzokulayita Mshana. Well bafethu namhlanje sibhalelwe ngumama lana uthi unenkinga onayo ucela simncede siyijozi Bioscope. Ithi ngize kuye ukuthi mama wayesibhalele namhlanje. Mama kunjani? Engizokubambela mntu omdala. Ndiyaphila abantu abami. Igama lami ndingunoziketekete. Nindibona ndilapha njena. Ndize lapha eJozi Bioscope. Ndinenkinga, ndinengxaki enkulu endingazi uba ndingayithini. Ndiye enyangeni, ndithe ndihamba khona apha ekhoneni. Ngahlangana nenyanga. Umntwana wami ebengezwa kahle egula. Ndaya kuye ukuthi mhlawumbe angandinceda ngoba umntwana wami ebene-asthma. Ngacela imithi kuye. Unikezile imithi yomntwana. Le mithi ndiyithathile ndayisebenzisa emntwanini. Ndithetha nje umntwana wami use-ICU kusho ukuthi into le ngicabangela ukuthi yipoison ngoba iphenduke yenyuka yaya endlebeni sekuvaleka indlebe sekuvaleka namehlo andisazi ukuthi ndenze ntoni. Yima umuntu omdala nizama uunderstand uthi wena umntana bekagula and then wayenyangeni apha around. Wemntana and then yakunikeza something. Wemntwana yokuthi mawuseze umntanakho ukuthi angaphila bengcono. Nafika nenza lonto uthe makayenze endlini. Ndifike ndenza ngendlela ebendiyalele ngakhona uba ndenze. Ngengomso xa evuka umntana uyagula. Ngengomso umntwana mayivuka sendixakile. Naku sendimgijimisa esibhedlela. Masendimgijimisa esibhedlela. Wathola ukuthi umntwana sethwalelwe ICU. Akasenguye lo asendibhidile umntana nami sesiye kufeni. Yiko nithi ndizoreporta kini lapha. Injongo zami ukuthi nimbuze. Mase nimbuzile ndifuna abotshwe. Because ayikho right le. Ndifuna abotshwe ngoba into ayisays umntana nami kusho ukuthi ipoison. Batho no doctor ukuthi kusho ukuthi ipoison lamphuzise yona. Mama shuthi wena xa udibana nalenyanga akusithi umuntu abakudirecte yena bathi nayi inyanga enceda abantu ngumuntu odibane naye endleleni njenga ezinyanga ezimane zime endleleni zinceda abantu. Ngumuntu endihlangene naye nje endleleni umuntu osiza abantu. Bendizixelela ukuthi umntana nami uzomnceda. Kodwa ke akasamncedanga umntwana nami sekwesinye isimo manje. Ngathi uyambulala kahle endaweni yokuthi emncede yena uyambulala. Endaweni yokuthi amncede sibona ngathi umntwana nami sesiye kufeni manje. Yiko ngigcine sengisithi ukuzenza akufani nokwenziwa. Ngoba ndimi endilandile lenyanga. Kodwa kwamgoku sendifuna ukuthi ibotshwe. I-expose for lamanyala because baninzi noba kubakhona abanye abasebashona before bephuze le yamithi yakhe before. Vele ngiyasola nami ukuthi kusho ukuthi baninzi abantu adlala ngabo. Kwayena engathi inyanga vele kusho ukuthi esolwayo. Ngoba mhlanda ndifika lapha ndafika kugcwele abantu. Abantu bezokhala. Nabo bezocomplain ukuthi akenze into eziright. Unemithi engekho right. Kodwa mina zandikholwe lokho ngoba ndangekakuboni. Namhlanje ndibone kimi, ngibone ngomntwana wami. No umuntu omdala sokwenza konke okusemandleni ngoba uthe sizopaka lana ingabe sizophuma kanjalo sophuma kanje ungakuphi lo muntu? Ungapha kwelikhona. Lapho phambili. Okay muntu omdala yabona I think kuzomela senze iplan la ukuthi size simbambe grand because safika sonke mhlambe uyalibukela uhlelo lwethu loJozi Bioscope and uyazi ukuthi wenza into engekho emthethweni uzosuke baleke. So muntu omdala ngiyacela into esizoyenza manje nabo Mr Jones sizolokha imoto yethu lana sikulandele kancinci thina emva. Ngizokufaka imic le yami mama la kuwena. Uhambe wena uye phaya ekoneni lakho ufike uthethe naye umbuze yonke lonto ofuna uyibuza yona ukuthi wayeyenze kanje nomntanakho thina sobe sikulandela kancinci emva ndithi.
Okay, kulungile mntu baba. Sharp mntu omdala. Ngicela ukukufaka ke. Ngicela xa ufika phaya mntu omdala uthethe yonke into if unomsindo uthethele ngaphezulu uzokwazi ukuthi ama viewers wethu eze. Ufika umbize sondele kuwe and then uthethe naye. Andithi mntu omdala. Mntana, mntana wami. Sikulandela thina apha emva ne. Nizokwenza njalo mntana. Okay mntu omdala. Nilokile mntu wafethu. Nitatonzile nilokhi ne. Skoto. Ndibuyile Skoto. Ubuye ngani mama? Ndize kuwe Skoto. Umntwana wami uyafa esibhedlela. Into zonke ondinikeze zona azisebenzanga. Use ICU umntanami. Umntana kozela uthi uyagula ngamsiza ngamnika umuthi ngamnika unkini. Umuthi wakhona nongumnike wona na. Uyinyanga yobuxoki Sigodo. Mina kusho abantu mama. Sigodo uJoy uqhelile. Uqhela ukudla imali zabantu angithi. Angidli imali zabantu abala into lesibe la. Namhlanje Sigodo ufike kugqibeleni Sigodo. Ufike kugqibeleni. Yabona le nto le mama zokusiza abantu lena. Uqhelile Sigodo namhlanje ufike kugqibeleni Sigodo. Umntana kusela athi uzofuna ukusizwa ngamsiza. Nifuna nemali yami apha Sigodo. Imali yami apha Sigodo. Nayifuna nje la uyinyanga yama uyinyanga yobuxoki Sigodo. Kusho ukuthi uqhelile indlela odla imali yabantu ngayo. Imali yabantu. Kanibona. Yebo. Unjani bhuti? Ngiyaphila. Siyaphila nathi. Ngabe ubhuti ubani igama? Osigod. Sisimoya mntu omdala. Ngiyaxolisa mntu omdala. Kuzenza kufani nokwenziwa. Ngiyaxolisa mntu omdala, ngiyaxolisa mntu omdala. Bengisacela nje ube strong. Wemfethu. Asizange uzodlala la. Ngoba uthi usigodo or usikhona or ubani. Umama uyambona ukuthi usebuhlungweni kanjani. Sorry mntu omdala, ngiyaxolisa mntu omdala. Uyabona umuntu omdala usenkingeni enjani? Uthi usebenza kanjani wena la? Uyabona umntana khuluma nami kakuhle ungasmile, usmayela ngiyahlekisa mina la. Mina ngisiza abantu abanale muthi lo mntana akho uzile la ngamnikeza lo muthi lo ya. Ukuthi benjani? Ngiyaxolisa mntu omdala. Ngiyaxolisa mntu omdala. Ngathi mina ngizomsiza. Wena uyithatha phi incwadi zokusebenza la? Mina ngisangoma. Mfethu, ngithi uyithatha phi incwadi zokusebenza la ucanga siyadlala? Uyithatha phi incwadi zokusebenza la? Lo mama umbone ekhala kanje yakusmilisa wena. Yakujabulisa lento. Manje wayengathi yakujabulisa. Mr Jones, ngicela can you please nidile nalamjida nime la eduze kwakhe because ngathi sokumele simphakamise kancane. Uyaphi ngathi uyabaleka? Unamaphepha okusebenzela la wena? Amaphepha asekuboss. Mina ngisiza abantu. Lo boss unginikela ukuthi ngisiza abantu. Mina ngisiza abantu. So wena uyakwazi ukusiza abantu wena? Ngiyakwazi ukusiza abantu nayi imuthi. Usize bani wasizeka mhlambe la? Umntana wakagogo. Uyambona umuntu ugogo unjani? Usizekile ugogo ekhala kanje. Usizekile ugogo ekhala kanje. No Mr John ngicela nimphakamise kayi-1 lo mfana. Ucanga uhlekani? Siyakuhlekisa thina. Ngoba uyasmile. Usijayela kabi yini leyo yenzayo wena. Umuntu omdala ngiyacela ehlisa umoya. Umuntu omdala ngiyacela ma. Ngama lawo yenza lo mfana la. Akunanto ekhona la. Kushuthi yonke lento umsangano. Set. Mama ngiyaxolisa umuntu omdala for ukuthi uzuzithole sekule situation. Ngiyaxolisa ma. No, sizodila naye uzositshela ukuthi yini leyo uyenzayo la ekhaya. Ngiyabonga abantu abami. No uzosichazela ma. Mayingabe umntana akho uzoshona. Ngiyakutshela uzomvusa yena emathuneni. Uzomvusa no uzomvusa yikho lento yenza yini lemsangano yenzayo la. Unceda abantu ngayiphi indlela. Uzomvusa wami umntwana. No Mr Jones, tell me if you still need more minutes because you need to deal with this guy. Tell me if you still need more minutes. If you esekawaphuzile le makhatakata wakhe guys, nisamele ukuthi lo mjide waphuze le makhatakata wakhe uzobuye esixelele yena ukuthi atesta kanjani. Mhlamba azomnceda yena ukuthi ekhuluma ivari because usijwayela kabi. Wena Slim,
Uthi kwenzakalani wena Slim? Mina ngisiza abantu bafo. Uyabona nemithi nayo. Le mithi le ngibe kuyithatha ehlathini, emanzini. Le mithi le. Usakhuluma amanga namanje. Ngikhuluma iqiniso bafo ngisiza abantu. Mr. Jones, can you take him back? Take him back. He's not ready to tell me the truth. Na akakabi ready. Ehlisa moya man ngiyaxolisa umuntu omdala. Guys, situation kama iveli bebhlungu, iveli ngithatha manje ngiyacela uqehlisa umoya. Mr. Jones, tell me when he's ready to talk because lo ngamasimba lo ngifuna sitele ivara ukuthi le makhathakhatha owenza la cause ayikho le ndaba le. Umfundisi ogunda amashiya okombona phi? Uthi inyanga egunda amashiya. No, uzositshela kahle lo. Mr. Jones, does he still need more minutes? Usafuna ama minutes amaningi lo masimba. Usafuna ama minutes amaningi. Kanti yini wena Slim? Ya wena. Uso ready ukuringa ivar. So ready ukukhuluma ivar manje. Ready ukukhuluma ivar. Yeah, singiri. Yini lamanyalo wenza la? Iphutha lento ngiyenzile futhi. Iphutha ukuthi wenzani? Ubulala abantu, iphutha ukuthi usebenzisa imithi engasebenzi. Iphutha ukuthi ngibulala abantu futhi nomuntu engomsebenzela akekho. Uphi lo muntu omsebenzelayo? Uphi lo muntu omsebenzelayo? Akekho. Uphi? Usespanini lo muntu engomsebenzela Empathy, bafethu. asidlali la. Mr. Jones, take this guy away. You think he's joking? Put him inside the car. We're going to the police station. Oh shit, lamadoda bakhe laba ngasebenzi. No, it's okay mama. So iqoqa le zinto zakhe zingasebenzi. Sazobuya soshisa lezi zinto. Yes. No, asobuya soshisa mama lezi zinto zakhe zingasebenzi. Ngicela ehlisa imoya mntu omdala ngiyacela. Yes. Uthi imithi lento. Imithi le. Ses. Funa nabanye abantu bebone ukuthi abantu bala ukuthi umsangano nje lento yenza lo mjidi. Amanyala la wenzani imithi le. Lezi zinto zifuna ukushiswa lezi, into zifuna ukushiswa lezi. Asigodo so. Angithi siyayisawa thina. Imithi yona lento yini yona le? Usigodo wamampela phela isigodo. No, kusikhala kakubi lo. Uthi imithi. Soshisa yonke le rubbish yakhe. Yes. Mfethu mangabe nawe khona umuntu owenza amanyala manje kasi lakho ngicela mfethu ungalibali ukuthi simelele lapho ku josiebioscope.co.za sizofika thina sizokunceda mfethu. Ungalibali nokuthi subscribe into our YouTube page bafethu we are Josie Bioscope everywhere all across social media ngicela ehlisa umoya mama.